Ukuthi akekho umuntu ongahamba uhambo olukhulu kangaka olubabazwayo kuzona zonke izinkalo ngaphandle kwaNkulunkulu. Wonke umuntu ophumelele nomuntu wonke umuntu ophumelele nomuntu osezabalazile empilweni kusokukhona uNkulunkulu osuke emhlenga kuzona zonke indlela zakhe ezihambayo. So lo mbuzo abawushoyo ukuthi uyakholwa yini iqiniso. Ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu ngoba konke engikwenzayo ngicela kuyena. Konke okwenzayo ucela kuyena. Kunjalo. Insizwa izalelwa laphayana eNkandla. Ngiqhamuka lapha eNkandla eMandaba esigodini saseMatholampungu ngaphansi kwenkosi uMpungosi la engiqhamuka khona. So ke ngumfana nje osemncane okhule ngaphansi kwesimo esingesihle noma esingamukelekile noma omunye ongakasithandi ukuphila ngaphansi kwaso ngoba ngikhulele khona ekhaya sikhuliswa ugogo ngoba ngaba nebhadi lokuthi abazali bengishiye ngisesemncane. Uma nobaba bobabili. Umabani uma? Umangema. Bangishiya ke kwathi mangifunda ugrade 8 washona umama. Kwathi mangifunda ugrade 10 washona ubaba. Kwaphoqa ke manje ukuthi ekhaya nje basibaningi sibangaka sizophila ngaphansi kwesimo sempesheni kagogo. Ngalezo khathi ngiyacabanga impesheni yayisela ko 700 800 ngenyanga. Sonke ekhaya sasiphila ngayo ke lempesheni yesarukwazi. So ke akubanga yisona isimo leso esihle sokukhula ngaphansi kwesimo sokuthi sonke sikumndeni sikhule sizindandane ekhaya. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu ngimangaliso sahamba saziwa njengoba nje ngaziwa izwe lonke namhlanje ngisokhosini. Ngifuna ukuzwa kodwa ukuthi ngaleso sikhathi ukhule ekhaya awusitshele lezi zinto eziwu2 eziwu3 oyikhumbulayo othi yo uNkulunkulu ungikhiphile lapha kulesi simo othi sasinzima njengoba ngisho nje ngithi khona la ngakuzwa khona ukuthi hayi sasipholisha ngovaselina thina ungekho upolish wesicathulo awusakhele leso sithombe sokukhula ekhaya. Kunengoma lapha engaze ngayibhala ngathi sasipholisha ngovaselina sixubha ngelahle sigcoba amakhwapha ngensipho. Akuyona ingoma nje ushinto eyayenzeka ngempela. Ngishinto eyenzeka. Kodwa ngase ngiyiphefumula engomeni ngoba nganithi ngiyafisa abantu ngibatshele lesimo sokuthi ngiphuma kuleso simo sokuthi uvaselina uyaphorisha mina ngangazi kodwa singabona ngaleso sikhathi ukuthi mawugcoba lapha ilokhuzana isicathulo siyacebezela coba uvaselina ngoba kwangekho lokho kufaka emakhwapheni thatha insipho nje lena ehlaza ilokhuze ezandleni ufake lapha emakhwapheni bese kubambeka. uNkulunkulu wami kwakunzima. Wayethi kugogo ke thatha ilahle ucindezele ngesipunu legayeke bese ufaka namanzi uxube unganukela abantu. Uhamba siye esikoleni sidla isikhokho nempupudlo kwakwenzeka. Uphuthu kwalafaka ushukela ekhaya. Ngikhuluma ngento eyenzeka. Namanje njengoba belalela ekhaya bayakwazi lokho kwakuthatha uphuthu ifaka ushukela bese sidla ngoba ishebo sasingekho. Ngikhuluma ngento eyayenzeka. So ukuthoswa kophuthu siyakwazi. Ulithosa uphuthu faka amafutha ulithose bese uyaludla. Kunganake ukuthi uphuthu. Isimo leso engisuka kusona uNkulunkulu wasishintsha uNkulunkulu. Yingakho namhlanje ula. Ngakho namhlanje ngila. Ibambe kancane ngoba khona izinto abafuna ukuyilungisa la kwemishini yami la e-studio. Mangabe ngibuya ngifuna siqale ukungena kwakho kule ndima yomculo njengoba namhlanje udume umhlaba wonke unabalandeli abangaka. Ngifuna ngaphambi kokuthi siye eZitolo bengikade ngisho ngithi abalaleli bami ngithe ababhale ukuthi yini izinto abafisa ukuthi ngikubuzele zona. Ungaqagela mhlawumbe ungaqagela nje ukuthi phezulu equlwini yini abafisa ukuyazi ngawo.
ngicabanga ukuthi umbuzo abawubuzile ngisho ukuthi ukhona ukuthi uKhuzani uyakholwa yini. Owesibili Umbuzo lo yokuqala. Owesibili uthi uKhuzani wangena kanjani emculweni? ushaye phansi kwashunquthu. Mhlawumbe phela wesithathu. Yeah. Kodwa ke ngoba sengigejile ngicela usungitshela i-answer. Owesithathu uthini owesithathu? Hayi ngoba sengigejile sengiyasaba ukuphinde ngigeje. Umbuzo wokuqala omningi nginayo yonke ukuthi ngingakangeni ngisho endabeni yomculo ukuthi uganwa nini. Hawu Yona mbuzo abalalela abafisa ukwazi. sebethe besuka bayohlala umbuzo nokugcina. Yibambeke uzongiphendula. Uzobuye ungiphendule. Sicela ubabuza kodwa. Yeah, babuze. Yini bengabuza ukuthi ukonywa nini? Wabuza ukuthi uganwa nini? Oh, kanti akekho nokhona. Cha ngiyabuza noma bethi ushela nini ke? Angithi qala phela ushayela iqala. Kulungile-ke sizobabuza Khuzani uke wahamba ungakangeni endibeni yomculo ngoba unohambo olude la emculweni. Wafika eGoli uyozamazama wagcina uhlala ehostela la bakulalisa khona. Awungixoxele ulandise abalaleli ngoba ngiyayithanda le ndawana yokuthi abalaleli bazi ukuthi umuntu usukaphi. Ufike eGoli uyalala ehostela kanti awazi ukuthi hayibo khona la kuzoqashwa khona uthole itoho thizeni. Angifuni kube yimina okhuluma uhambo lwakho ngoba ukhona awusithatha usibeke. Hey uyazi uma uselapho ngifikelwa zinyembezi kakhulu ngoba uma ukhuluma ngalolo hambo ukusuka kwami ekhaya ngangenayo indawo yokuhlala eGoli. Epitoli kwakukhona umamncane uzanele kwabo kamama. Ubizo wakho. Ubizo. Ngithi ngifuna ukuya eGoli athena uzokwenzani ngoba nginayo indawo yokuthi ngahlala ngithi ngizobona khona. Wayesepitoli ehlala nomkhonyana wakhe. Ngasuka mina ekhaya ngagibela ngikhumbula kahle nganginemali engangisebenzile ngayibeka yazi yawu 700 rand. Ngizogibela kuyona. Ngifika mangifika ngangenayo indawo yokulala ngoba naye wayihlala nomkhonyana wakhe. Ngathi mina ngiyahamba ngeyinsizweni hostel. Ihostel lakho nalibizwa ngeZ hostel. Mangifika ngangenayo indawo ngingabatshelile nanokuthi ngiyenza. Ngalala dining room yakhona. Mthema kusuka lapha insizwa zakhuluma kabi ngami. Ayi kwaphoqa ukuthi ke manje ayisekho indawo la ngizolala khona. Ngazanywa abanye omunye ubaba wathi angizolala ekitchen kwelinye lama hostel. Ngikhumbula kahle kuseni mayivuka wayengeqa esemsebenzini ngizwa ehamba phezu kwami esemsebenzini ekseni. Ngahamba ke ngayofuna umsebenzi ngathola umsebenzi eButcha. Mangifika eButcha yayiholela 200 ngeviki. Ngafika ngasebenza eButcha isikhashana esincane ngaxoshwa. Uxoshelwani? Ngixoshela ukuthi ngawe isinyama yayingisinda. Umhlubu wafu lo wenkomo uthwalwa kanje. Ubeka la ehlombe yawa edebhisini mangikhuphuka. Ngaxoshwa. Ngithe mangixoshwa ngase ngiqashwa yi-security company. Kanti le security igada khona la eBusha. Khona la eBusha. La uxoshwe khona. La ingixoshwe khona. Bathina abaphathi baseBusha. Uma mase ngideploya kule Busha engizosebenza kuyona abelungu ba complaina kule security company bathi asimfuni lo. La. Hawu ngithi mina kade ngenzeni kangaka sengixoshwa ngapha futhi. Ayi ngathathwa ke ngayosebenza kwenye ilokhuzana indawo. Ayi ngokuhamba ngaleso sikhathi ke ngase ngiqala suqala umculo. Sengiqala umculo ngalezo khathi. Kunzima akungeneki nakhona. Ngazama ngafonela ubaba uShobeni Khuzwayo ngabheka ama CD ama container ama CD ayebe nezinamba zabaphathi. Ngafona ngathi yabona njengamanje oba nginawo ngisho imali yokwenza idemo lo baba ngizomculela efonini. Uyangithatha noma akangithathi ngizofona mina ngicule. Ngafona ngacula. Ngathi ngishuthi yanqamuka i-network efonini. Ngathi mina uma ngabe engizwile ukuthi ngithini uzobuya kimi. Maye ngabe kodwa akangizwanga akazobuya. Wabuya in 15 minutes wathi uphele
kwathi kuphele ilokhuzana wathi nqamuke ilokhuzana i-network ucela ngiqhubeke ngaqhubeka wasethi ke uyacela ukuthi sibonane usezokwazi ukuthi sixoxisane mangifika ngingakafiki ke lapho ngiyaqhubeka ngi-security uyasebenza uyi-security security ngihola about 1010 ngenyanga usuqalile ke manje emculweni nabantu sebeqala ukwazi sengiqalile ke manje emculweni into engifisa ukuyisho ukuthi lento engikhuluma la ngiyaqala ukuyikhuluma angazi ngikhuluma abantu abaningi abazi ukuthi ngihambe ibanga enjakanani ngaze ngafika la uhambo noNkulunkulu uhambo noNkulunkulu ngayiyeka ke le security engangisebenza kuyona kwakhona ubaba wakamajola owafika wathi uyaqashwa lapha asebenza khona ngahamba ke ngawusebenza kwenye i-security ngizoxoxela isimanga uma ngifika kuleya security sengiqalile ke ngiyacula yona iholile 1800 sengiqalile ke ngiyacula kuyona ngimukela one day ngimukela ama newspaper angithi ngimukela ama newspaper ngiwasa ema office abo labasebenza khona yafika ama newspaper lapha ngwahlukahlukana mangifika iSowetan ngo front page front page ihlele gate wena security yase gate mina security yase gate ePretoria Headfield ngizayithini le ndaba mangihambisa ama newspaper bevele bebuye bonke ibhilidi lonke nabelungu sekubuya abantu manje basebhilidini oligadayo engiligadayo bathi babazi ukuthi bazobabaza ubani lo ngithi mina ngiziphike kodwa manje kanjani ngoba yimi nje ngithi mina hayi imina bathi kwenzakalani ngawe kwenzakala ngithi mina hayi mina kodwa nje ngizoke ngimtshela ngivele ngifikele na izinyembezi beqala lapho kungikhonza nasebhilidini awu sengiyinto enkulu nasefami kodwa abantu abangazi ukuthi ngesikhathi ngicula nomtshengiseni uIndidane ngangisecurity leso sikhathi 2013 ngi-security 2012 ngi-security inominator ama awards awazi security guard awuyekanga angaze ngayeka ngoba nganginenkolelo ethi la engikhona ngibeke uNkulunkulu uma kunesibusiso sizolethwa uNkulunkulu uzoletha lapha engikhona angizange ngize ngithi ngizohla mina bengihlala by 2013 abalandeli bebefika bezongibona bebazi bengihlala emkhukhwini umalina bengimuva ngivele ngala kulolu lunye uhlangothi ngoba imvula beyinetha angizange kodwa ngaze ngagive up empilweni so uma kwehla abasebenzi bezobabaza kanti ngelinye ilanga ngizovela eSABC1 kweRose bangibona babuye futhi ngoMonday ekseni kwayibona bathi kubonile ku-TV usuphuma na TV futhi wena sengiphuma na TV kodwa ngihleli la hayi ngithi hayi yabona le ndaba isenkulu kanti lapho engisebenza khona kunomuntu ozothi mayisuka lapho azosebenza lapha kwaZulu-Natal kwenye yenkampani enkulu enokuhlela ama-event uma sebefika la kwaZulu-Natal esesebenza athola iposition enkulu lo muntu wayengibona ku front page ngise-gate uma ifika la wonke ama-event ababe wahlela wathi mina kunomfana yedwa engimaziyo kaMaskandi uKhuzana ngicela simfake kuona wonke ama-programs ale mcimbi esiyenzayo yashintsha impilo ngasebenza kuleyo mcimbi ngaze ngakwazi ukuthenga imoto ngenxa yomuntu owangibona ngihlezi egate uyi-security ngamanye amazwi akukho umsebenzi ofanele ubukele phansi ngamanye amazwi umsebenzi ophiwe uNkulunkulu ubalulekile ngoba unenhloso ngawo uma wena uNkulunkulu ekubeka ebhutsha musukubaleka ngoba uNkulunkulu isibusiso sakho uzosithethe ebhutsha uzothusa ebhutsha lapho osebenza khona kufika umuntu lapha ebhutsha ozokhuluma naye akutholele la wena obona ukuthi ufisa ukuya khona so ngaba nesifundo empilweni sokuthi hlala la ohlezi khona noma ngabe babakubukela phansi mina bengithi noma ngiyemsebenzini ngibona ukuthi ipressure seyinkulu abantu bashutha nami ngisho esitimeleni ugqoke uniform ye security yini ngangasayigqokike ngase ngiphatha ubhaka ngangifaka la ebhakeni ngemuva ngiswenke nje ngiswenke izami zamabhinci ngithi mangabe sengifika
ngithi mangabe sengifika emsebenzini bese ngigqoka ekseni bese ngikhipha ngifaka lapha ngemuva kubhaka ngoba khona abantu abangabehluleli emamzanele abathi mabe kubona umsebenzi bona abawubukela phansi bese bekwahlulela bethi hawu eyitshela ukuthi useka ngakalona usebenza lo msebenzi kanti nganginento ethi mina angikwazi ukwahlulela imisebenzi ngoba ngangenawo umsebenzi mina ngangifundile ngihlakaniphile esikoleni bayazi othisha awonke ama-test ayibhalwa ngangiwaphasa kakhulu kodwa angikwazanga ukuyofunda ngesimo sempilo esasikhula ngaphansi kwayo. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ngoba baningi abafowethu nodadewethu abasebenzayo njengamanje angifuni baze bacabanga ukuthi sibabukela phansi abasebenza njengonogada njenge-security njengamanje uNkulunkulu lokakwenzela kona wena wakuthatha uyena oqala khona nobhuti wafika kulolu hlelo waxoxa into efanayo ngifuna ubatshela ukuthi uNkulunkulu lokakwenzela kona wena angabenzela nabo bangazibulekeli phansi futhi bangawudeleli umsebenzi uNkulunkulu ababeke uwona njengamanje. Engizokusho ukuthi njengoba kade ngisho mamzanele ukuthi la okhona hlala la ukhona umsebenzi wonke nginento ethi umsebenzi wonke ubalekile futhi wonke umsebenzi usukunikwa uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa ubukela phansi kangakanani kodwa umsebenzi okunikezwe uNkulunkulu hlala kuwona uNkulunkulu necebo. Mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini security ngashawa ngahamba odokotela ngiyaqala ukisho lento ngishawa umphathi waleyo company wangithola ngilele ebusuku wazumeka ngangithola ngilele oqala umphathi wayithunyiwe supervisor wafika 124 yami ebusuku ngilele wajika umphathi nje wecompany ethize wajika entshontsha ifoni yami mangiyavuka ekseni ifoni ayikho uma ngiyabheka makuyobheka amakhamera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la yafika yathatha ifoni yami. Owesibili umphathi ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithini kodwa wafika akangishayanga kanje ebusuku umthambo la yayingasebenzi engithole ngilele ethi ngilaleleni ngathi mangithi ngizama ukuyovula icala bengibonisa ukuthi angiyovula icala wangifonela wathi uzonginikeza 500 rand ngalikhansela zonke lezo nhlelo lezo zokuthi ngiyovula icala ngoba wayesengithembisa 500 engangenawo. Angiphinde futhi ngicela ukuthi uthi kuliphakamisa izwi kuloko kwehla nje kodwa ke ngifuna size la emculweni ungena kanjani emculweni ngoba sibuka abantu abahambe ngaphambi kwenu omtshengiseni omgqumeni uma kukhulunywa ngalamagama wena uyabaleka futhi khona la phakathi nendawo yibona mhlambe owubukela kubona abakufakela lolu ugqozi kumbe ugqozi lwakho lokuthi ugcina ungenile kaMaskandi walithathaphi? Ugqozi lokuthi ngingene kuMaskandi masikhule emakhaya umculo obudlala kakhulu kakhulukazi emakhaya iwona umculo kaMaskandi. So ke sagcina size ngabantu esithi noma sicula siyiculela nje kunemicimbi emakhaya sasicula zona ingoma ukhumbula ukuthi uMaskandi nje ukuculwa ngolimi lwethu lwesiZulu iwona umculo bekubalula kakhulu ukuthi sisheshe sisondele kuwona. So ke uma ngivumisa emcimbini emakhaya kunemicimbi amacece imemulo imhlonyane yonke imicimbi ebakhona emakhaya kuba khona ke mase kuthiwa emini sokuphela sokungena endlini ke sekuyovunywa ingoma ilapho khona ke engangithi mangabe ngisukuma ngivumisa insizwa vele kuthuleke noma kuthiwa kubanga umsini onganani makwasukuma mina vele kuthuleke nje baze bangitshela abantu bathi ha uyazi wena unaso isiphiwo kodwa ngitshe ukuthi abayidlalela nje ngami yabo unaso isiphiwo okusho ukuthi ngawumuntu kavele uthandayo ke uMaskandi ngilalela kakhulu okhansela ovesa uthando omgqumeni omtshengiseni ngaphila kulento le yomculo ngagcina nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukuthi ngigcine ngiyibona ngicula uMaskandi kodwa ke uNkulunkulu into engiyifunde ngoNkulunkulu engifisa nibeyilalele namhlanje engizoyisho ukuthi uma into ufisa ukuyenza uNkulunkulu uyakwenzela umusa ukuthi uyenze. Uma into uyifisa ngenhliziyo yakho yonke ukuthi uyenze uNkulunkulu uyakulalela uma uyimisela kumele ube nothando ube nokuyimisela entweni yakho ufuna ukuyenza
ungamdumazi uNkulunkulu ngesibusiso akunike sona. Mangaka ama-album siwakhiphile? Ama-album engwakhiphile asezadida ngisho mina awu-14 yes. Kunombuzo kade ubuza othi nakho uma kuvela igama likaMgqumeni kuvela likaMtshengiseni uyabaleka kuwona. Ngithe mangena emculweni uMgqumeni washona, ngicela umoya wakho ulale ngokuthula, wathi mayishona washiya umsebenzi estudio noqedela. Mangithathwa ikhampani enganzomama ngo2010 yathi ikhampani enganzomama asizokurelease kulonyaka kodwa sizocela ukuthi uqedele umsebenzi kaMgqumeni wayewushiyile ngoba masikulalela siyazi ukuthi kunalento le ethi ayidlelane ngokwevoice. Siyacela nangempela uMgqumeni wayishiyile ezinye ingoma zakhe ngacela ingoma ezisithupha, ingoma zakhe eziningi wayengakhompozile. But mina ngakwazi ukuthi ngiyicompose ngacula abantu babengenayo babengawuza umehluko. Leyo album yakwazi ukuthi inqobe kuma awards ngo2010 yawini best album. Mina ngingakafika emculweni. So ngaqala ukucula mina ngo2011 ngenxa yokuthi ngo2010 ngicula ialbum kaMgqumeni. So abantu abazi ukuthi kuze bengazi ngo2011 ingoba ngo2010 ngangiyibhizi album kaMgqumeni. Umtshengiseni ke uthe my interviewer wathi kunomfana engafisa uhambe emhlabeni engaculile naye. Kwathi ubani lo wathi uKhuzani kwaku front page khona la ngamuzwa khona ethi emva kweminyaka mhlambe emibili nje hayi lo mfana okuthiwa uKhuzani uzobe sehamba yedwa. Wakusho lokho mangaphosisi wakusho ngo2013 yena ngo2015 washona. Mawubala iminyaka u2 owayeyisho wathi uzobe seyindidane straight wayekusho lokho ekuboniso nangempela kuthe uma kuphela iminyaka emibili uKhuzani wayengasabambeki. Kwangiphoqa mama ukuthi ngiresign emsebenzini we-security. Ukwenza kanjani lokhu Khuzani ukuthi emva kweminyaka emincane kangaka ungenile endimeni yomculo bese njengoba uthi nje wena ngokusho kwakho ngamazwi akho ungasabambeki usukhuzani ongasakhuzeki ukwenze kanjani lokho? Okokuqala ungakhohlwa uNkulunkulu. Mina ngazitshela ukuthi njengoba ubaba nomama bengasekho emhlabeni ubaba wami nomama wami sekuNkulunkulu. Uma kukhona into engifuna ukuyicela ngiyaguqa ngithandaza abantu abakwazi lokho. Ngiyathandaza futhi uNkulunkulu mangicela uyangenzela umusa. Ukuhlonipha ungambukeli phansi umuntu. Ngoba umuntu ngelinye ilanga uyokubingelela ungavumi uthola umsebenzi uthi uyafika yena lo muntu ozoku-interview okade ekubingelela ungavumi uyobedlula abantu ongabashali ngisho ihutha uqhunyelwe yisondo udingele bona laba bantu ukuthi bezokulekelela. Ukuhlonipha ukubaza abantu ukuyithoba ngaso sonke isikhathi uthando ikhona okukuthatha kukubeke la ofisa ukuthi uye khona. Njengoba namhlanje ngibatshazwa kangaka amagalelo ami kubatshazwa kangaka imisebenzi yami abantu abazi ukuthi ngiqhamuka endaweni ongeke umuntu athanda ukuthi ebe kuyona. Ekhaya thina bekuthi banginethi kunethe yonke into. Ekhaya sake sashelwa thina engangifunda ugrade 12 kwasha umuzi wonke sadonatelwa umphakathi ingubo nothisha bekhathi ingubo bezonikeza thina. Mina ngibe yihlaya ngihlekwa ngishe inkundleni zokuxhumana ngihlekwa kuthiwa uyacula uwumculi kodwa akakhile ekhaya. Kuliqiniso ukuthi babehleka ngakho behlekisa ngakho bethi akahlali ngisho kubo. Babeqinisile mina ngicule ngingahlala ekhaya ngoba ngangenayo indle ekhaya. Bengimanga mangifikile ngihambe ngoba bengelele ekhaya bese ngingalala ekhaya ngiyolala ekhaya komama noma ngiyolala kwamamkhulu wami ngoba ngangenayo amandla kwakhe indle ekhaya. Mina bengeke ngikhombise ekhaya ngikhumbula iroots ifikile ithi izoshoot ngathi ngicela ningaye ekhaya shuthelene entabeni. Sasihamba nongizwe umchunu ngalelo la sathi mase sizofika ekhaya ngathi ngizwe asimiseni imoto la asangisaye ekhaya ngoba zazi ngeke izindlu nginamahloni ukuthi bazoveza ihlazo lakithi. Kodwa ngoNkulunkulu namhlanje kushintshile lokho ngoba ngeke ngizucula khona ingoma ethi ikhaya khona show ikhaya lamle noma ngahlala emkhukhwini eGoli kodwa ngakhile ekhaya. Abantu mabenganaka mama ngicula impilo yami ngibanike ukuthi abafunde kuyona. Mina bengihlala emkhukhwini
ngingenandaba ukuthi ngihlala emkhukhwini sengiqala ukwakhe ekhaya bengihlala emkhukhwini eGoli ngingenandaba futhi ukuthi ngihlala emkhukhwini ngithi nje ngoba ngihlala emkhukhwini kodwa kusalayo ngiyakhe ekhaya noma ungafika la eGoli ungibuke uthi hayi uhlala emkhukhwini kodwa khona uzothi mawufika ekhaya uthi hayi sese uye lo muntu kade ngimshiya emkhukhwini eGoli ngase ngithi noma ngahlala emkhukhwini noma ngahlala emkhukhwini eGoli ngakile ekhaya abantu bayitshela nje uyayiculela kanti ngicula mina into nabo abantu abangafunda kuyona izingoma zakhe eziningi zinjalo khona nalenye ethi sogcina silinqaba usizo labantu kwakwenze njani usho nje uyazazi kakhulu kunento kanje kunabantu empilweni mama abathi mabekusiza bese ungazweni ukuthi what is the return of this investment lo muntu obekusiza ufunani after kunomuntu ozokusiza nje ebejenweni akulekelele ngoba udinga usizo bese bakhona umuntu ozokusiza kanti ufuna ukuthi umpraise uma ngabe umuntu mayekusiza bese bone ngathi awumpraise wherever lo hamba khona ufuna ngathi ungahamba ukhuluma ngayo ukuthi akusiza uma ngabe bone ngathi awumsizi bese uyezwa ukuthi ubani seyakuzonda hawu lo muntu ngoba ngasizwa uyena usengizondelani na ingoba ufuna ukuthi umthandaze so khona umuntu owakusiza mama ufise ngazi ukuthi namhlanje ngaba akakusizanga kube kuthiwa wakiyeka ngoba ukusizwa uyena ikhona wakulethela iproblem empilweni yakho manje ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi mawulekelela umuntu umlekelele nje umuntu ukhohlwe futhi umsukulekelela umuntu bese usufuna manje kakuthandazeke usufuna mayifonele ngabe esaba busy yena ngenyinto sokumele ukhotha ngase nimasokuthatha seninqaba usizo labani umuntu mayikusiza ugcine sehambe ekhuluma nimbona nje sesemsakazweni sesohlelweni lokuthi eshilo wasizwa yimina lo mfana manje kube ngazuthi kube kuthiwa ngavele nganqaba noma ufisa ngathi ngabe yamkhokhela sinjalo nje ingoma zami ngikhuluma umyalezo nabantu ungashintshi nokuhlonipha nokubathanda ngifuna ukwazi ngabalaleli bakho nangabalandeli bakho hayibo nansi Blue Nation sabona kuvalwe italade eThekwini uyazi khona ilanga angazi noma ku 2017 noma 2016 la emsakazweni kusigiya ngengoma wawuzuza uza la ohlelweni kukhona ungizwe no BK wavaleka imigwaqo la ngaphandle abalandeli begcwele umgwaqo sase siyadlula sibuzana ukuthi kwenzekeni kuzotoyitoya yini emsakazweni thiwa cha baphelezela ukhuzani ubathathe phi laba balandeli bakulandele ngobani ukuthanda komculo nifike kanjani kulamazinga ngoba bakhona babehamba phambi kwenu kodwa leli zinga esilibona manje ungathi asikaze libe khona wabuza umbuzo ohlabahlose ngendlela esimanga kunento ethi noma ngabe kuthuna imali engakanani angeke umthenga umuntu inhliziyo yakhe ukuthi kuthande lento isuka kakhulu isuka emculweni ukuthi ucula ini ngomlomo wakho uma ucula into enomlayezo eyakha isizwe eyakha abantu ishintshe impilo zabantu abantu ngeke bengathali kunabalandeli inqaba bakakhuzani abanye nami engabazi abagcwele yonke indawo labalandeli basuka ekulandeleni umculo kakhuzani mabelandela umculo kakhuzani sasakhuhlelele ukuthi asibaveze bebonakale sase sithi endaweni la bahlala kuzona asibe nama leaders abazokwazi labantu bebaqoqe bebaveze obala ukuthi bawobani abantu abasemnambithi abalandela ukhuzani bawobani abantu abasenquthu abalandela ukhuzani bawobani abantu basenkandla abalandela ukhuzani sase siqoka ke ama leaders lezi indawo ukuthi baqoqeni laba bantu sibazi ukuthi emnambithi ngilandela abantu abangakanani obani angeke sibaqede bonke kodwa labe singakwazi ukuthi sibabone manje ke makuthiwa ukhuzani uzeThekwini basuka kuzona zonke lezi ndawo abantu bekhipha imali zabo bekhokha imali zabo bethenga imfaniswano ngemali zabo bethi siyosupporta iqhawe lethu ngoba inhloso kungilandela kakhulu ukuthi abafisi ukuthi ngelinye ilanga lamandla angaka kungithanda bebone ngidikibala kube ngazi ukuthi mhlambe angithandwa umuntu bafisa ukuthi ngiqhubeke ngibe khona bengisupport bekhombisa support bewuthenga umculo wami kuze ngizoqhubeka ngimenzele umculo ngendlela abayithandayo ngoba abalandeli bakakhuzani bamthanda ukubhubha uma kuthiwa ngemcimbini kusuke kugcwele kuthena nje kugcwele nje iBlue Nation ikulandela we baba Mpungose tshela mina emculweni kaMaskandi ngokujwayelekile kodwa ngibuza wena ngqo lento yokuthi nike nithi ungcwekisana nezinye insizwa bese sithi beef nisuke ndlala noma nikwenza ngempela uma unganaka mama
ayikho noma ngizothi soap noma ngizothi film ubone mase kuphihlizwa ama-glass lapha kushwana ngempama kuzinto uzoyibuka uyithande enjoy nakwi-boxing kuyashawana bayagadlana ngamazwi ngaphambi kokuthi aqale la kumaskandi ukuthi kube khona ukuphambana ngizothi mina ngoba kusuke kungakazwe kwaxatshana into ekuthiwa saxabana hayi lo muntu ongangisebenza naye saxabana sesiyathukana manje cha ukuba nje into ethi la emculweni awukwazi ukukhululeka nje uhambe ukhululeke khona umuntu ozokuqhuzula uma eqhuzula mhlawumbe hayi ngoba kuyinzondo ufisa nje mhlawumbe na ukuthi bemnaka ukuthi hayi nanga umuntu angathi ungikhuzula kangcono nanga ngathi umkhuzula kangcono ikwenziwe phambili kakhulu abantu ngoba noma hlangana kuba usawubona ukuthi awusawubona kunjani ayikho lento ethi kuyahujwana ngempela sokuyaliwa ngelinye ilanga singabona nje uma ngabe kwenzeka ngelinye ilanga wena nomthandeni nikhipha ingoma eyodwa mhlawumbe ngenzeka mangabe nami lezi zinto engifuna ukumbakela zona engayithola zonke akithi uthisha phela uyama nginethemba lokuthi enyangeni ezayo ngomthola naye la isitudio ngelinye ilanga ke sizwe uhambo lakhe naye ayisho lento oyishoyo ngiyakuthanda kodwa lokhu okushoyo ama gigs nokusebenza uqashwa ngapha nangapha ubhizi ukhuzani kuyo yonke indawo ngelinye ilanga ukubona ama posters uthola ukuthi usemcimbini o4 ngosuku olulodwa kodwa futhi uke wenza isimanga wagcwalisa imabhida uyenze kanjani lekanti khona isimo empilweni yakho uyohamba ukubona noma ayifuthi wena kade ukubona khona isimo la empilweni yakho ubona khona ukuthi manje uNkulunkulu setake over from me akuseyimina ke sokunesandla ke sesibili lapha nami mawungangibuza ukuthi wenza kanjani nami mhlawumbe I cannot tell you ngeke ngizokwazi ukukutshela ngoba nami kangazi amandla angakaya ukuthi isibindi esingakaya sasiqhamuka kodwa ke uNkulunkulu uyena owaziyo ngayenza le nto kwakuthi kubhekwe khona ngangithi minayi ngithi mangikhuleka ngithi uNkulunkulu wawungeke ungithathe emakhaya ngingelutho ungenze utho ngenhloso yokuthi ngibukwa abantu behleke njengoba Nkosi uthe ngima ngenze lento ibe impumelelo wena futhi Nkosi uzoyenza ibe impumelelo mawungenza inhlekisa Nkosi kulungile mangenziwa wena kodwa ngoba wena Nkosi ngiyakuthemba ngizonqoba uNkulunkulu usekubeke endaweni ephezulu nabalandeli abaningi uyahlonishwa usuwenze i-documentary sikubone ku TV kaningi ziningi izinto inselelo ocabanga ukuthi ubhekana nazo ngoba phela uma ngabe uNkulunkulu ekuphakamisa nezitha ziyaphakama nezinto nje izinkulumo ngezona ziyaphakama kuningi okuphakamayo udila kanjani nezinto ezinjalo wabuza umbuzo obaluleke ngesizwe izimanga yazi lo mbuzo obuzayo ayi angazi nawe ngikholwa ukuthi uneshow yokuthi uvele wabuza lento ingempela abantu abaningi emakhaya abebeyilindele ukudila nesitha isitha awulwi naso isitha ushaya kuphela ngempumelelo yakho iyodwa induku okwazi ukushaya ngaso isitha phumelela ngoba isitha the most phakama suke sifuna ukubona ushona phansi wavuma ukushona phansi isitha sesenqobile uma ngabe isitha izitha zikuhlasela qhubeka usebenze mawala ngesikhathi usebenza mawala ziyajika ezinye izitha kade zizitha zakho ziba bangani bakho ngoba usuku usiyidefeatile iyodwa into yokushaya isitha ukusebenza isitha waqala wafocusa kusona siyajabula ngoba sesikuphazamisile kulento ofuna uyiachieve sewunake sona wakwabona mangabe ukhonkothwa yinja wajika nje wayiphenduliza mawala futhi ingaze kulunga kodwa walokhu ubhekele phambili kuyenzeka igcine ijika ibheke emuva kunendaba engifuna ukuyixoxa 30 seconds kunamaxoxo 2 kunenkulumo ethi namaxoxo 2 elinye lalizwa elinye lengezwa egijima ekuyimarathon makuthiwa hambani ahamba amaxoxo leli lingezwe emadlebeni lahamba kwathi mayesephana endawo kwathiwa manini leli lingezwe laqhubeka lahamba leli lalizwa lama kanti laba bebeliphazamisa hayi ngoba bekufanele lini kwathiwa leli eliwinile liphi ileli elingezwayo emadlebeni so mawuhamba uhambo lwakho fana nomuntu ongezwa noma bekuphazamisa kodwa ungezwa hamba ngoba wezwa uzoma ungabusakwazi ukufika la uyakhona iphupho lakho ngoMaskandi iphupho lami ngoMaskandi cishe ngizothi selifezekile kodwa sisafuna ukuthi liqhubeke futhi lifezeke more
ukubona omaskandi bonke behlonishwa, hayi ukuthi kuhlonishwa uKhuzani kuphela, ngoba this is not about uKhuzani, it's about umaskandi egcineni kosuku. Akumele makudlula uKhuzani emhlabeni umaskandi usale kufa, kodwa ukubona bonke abantu babacula umaskandi bephumelela beya phambili, lokho kuyokwenza ukuthi umaskandi ungafi nanoma ngabe nini. Ngeke ngabona ushaya ingoma yegospel ninoJumbo ethi ngizinikela. Ngabe mhlambe sobona okuningana khona lento esikudonsela nangala kagospel noma mhlambe benithi vanje ninoJumbo kodwa seniqedile. Ikhona ngoba siyafisa ukuthi lobuhlobo esisiqalile phakathi kwegospel nomaskandi uqhubeke futhi uye phambili, sibone futhi umaskandi uba nokuhlobo nezinye izinhlobo zomculo. Ngiyathembisa futhi bakhona abacula abanye begospel engizozwakala kubona. Siyafisa umaskandi njengomaskandi kuyaziwa ukuthi ama Crown iwona a recognize kakhulu futhi umculo uvamsile ukuthi uma khona i-collaboration kamaskandi ne-gospel siyibone futhi siqhudelana lapho kuma-Crown. Siyayifisa loo nto ingafi, lobo budlelwane buqhubeke. Ukanwa nini Khuzani? Maduzane. Siyakikiza Maduzane. Yonke into nesikhathi sayo. Yonke into inesikhathi sayo. Uma ngabe uNkulunkulu uJesu Kristo owafa wavuka ubemile la ngaphandle komnyango wakho uthi uyavuka ekseni uvula umnyango, naye inkosi yamakhosi imile ibuza ukuthi ufisa ukuba ngikwenzeleni, isiphi isicelo obusungasicela? Kungabe ngawe uqobo, ngabe ngomculo, ngabe ngezwe lakithi, noma ngabe yini? Nangu uJesu umile phambi komnyango wakho uthi Khuzani ufisa ukuba ngikwenzeleni, ubuzothini? Bengizocela Nkosi ungiphe ukuphila, ngoba uma ngiphila konke ngizoba nawo amandla okwenzeka. Ngicela ungiphe ukuphila. Bengizothi Nkosi ngicela ukuphila, ngicela ukuhlakanipha. Bengeke ngicele imali, bengicela ukuhlakanipha, ngoba uma uyithola imali ungahlakaniphile kuyofana nokuthi akazifike kuwena. Ngicela ukuhlakanipha, ukuhlakanipha khona iyokwenzela imali bese ngikuphila kwangona phakathi. Nginibingelele futhi kuzo zonke indawo la kuhamba bafinyelela khona lo mbukiso lapho khona besibona uKhuzani Mfuka Mpungose ekhuluma noMamzanele kuKhozi FM kuhlelo eshilo lapho kukhuluma ngohambo lwakhe uKhuzani noNkulunkulu ukuthi ezizofikelela lezinga leli kwenzeke kanjani, iziphi ingqinamba ahlangabezene nazo, obuphi ubunzima asabhekene nabo, nako konke nje lapho esizwile ephatha igama likaNgizwe Mchunu, ephatha igama likaKhozi likaMthandeni Gcikwamadlisha owaziwa kakhulu ngokuthi uyimbangi yakhe. Lolu daba-ke lolu lishiya abantu bevungazela ey'nkundleni ukuthi hawu, kanti uhambo lwakhe njengoba esephakeme kangaka, esephumelele kangaka, luqalela hayi kwabanye bashiya bewuthokozile futhi bekhuthazekile ngempilo ukuthi ubunzima ababhekene nabo usho ukuthi akubona okwabo kuphela, nabanye abantu bayadlula kubona, nokuvuse ithemba esizweni sabaningi. Mina nawe sike sihlangane comment section sike sive uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ngabe kukhona okufundile ngoKhuzani? Ngabe kukhona yini wena obufisa ukukubuza noma uku-understanda wangakuthola kahle? Asike sive uvo lwakho. Mina nawe asihlangane comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare le video kwenzela izofinyelela ebantwini abaningi. Danke, siyabonga.